Kunevidiyo enziwe laphana ungizwa umlando kaMkhono. Ngiyibone kancane nje. Ngithe kuziphi isikhathi kodwa ngiyilalele. Siyazi ukuthi ungizwa apha emculweni omunye wabantu ababamba iqhaza ekuthini uMaskandi bawukhulise lapho Khosini FM. Siyazi ukuthi ungizwa ekupheni kwakhe kwaphela nabaculi abaningi abanjengoMgqomeni, baphila nabaculi abanjengoKhuzani nabaculi abaningi nje bangakubo eNkandla. Uphila laphana-ke manje-ke noThandeni SK, igcokama elisha. Right. Kule video akuvezayo ungizwa Mchunu, kuningi akuvezayo. Kodwa-ke indaba yama-feature le akhuluma ngayo. Especially abantu abanjengomjolisi, abantu abanjengoLimit ukuthi sebewenze kakhulu bayaba-overuser. Bogcina sebelahlekelwa umsoco. Wona umculo wamaskandi this year ube mningi kakhulu. Ama-EP abe maningi kakhulu, ama-feature wona abe maningi kakhulu. Abayo bekhipha ama-album bephinde bekhipha another ama-EP. So umculo wona ubumningi this year. Kodwa-ke ekugcineni kosuku ama-feature lawo abafowethu basebenza ngawo. Impilo kubona lokho. Bayahola kunamadili abawenzayo. So khona kubukeka ku-too much. Kodwa ekugcineni kosuku yona into abayenzayo abayiphilayo ukucula umsebenzi wabo. So kuba nzinyana khona ukuthi thina sibukele eceleni mhlawumbe ukuthi asibone indlela bona ababona ngayo ngoba ekugcineni kosuku kumele bephile bedle. Kumele izingane ziphile kufuthi imizi yobaba into enjengalezo. Kodwa-ke ngingandeki kakhulu. Ividiyo izolandela lapho ngizwe-ke eyibeka-ke indaba-ke eyihlahlela-ke ukuthi na yena ubona kanjani nanokuthi iziphi izinto mhlawumbe ningagcina zibashaya abanye abaculi ababalulanga amagama abaculi abathize. Ngiyithokoze le video. Ngiyabonga. Uyabona nje ukuthi umculo wakithi uyohlezi uba nama-hums, izingane zifike nama-talent azo anzima nabalekile zigcine zilimala endleleni yazo, umsoco wazo uphelele endleleni. Kufike kube khona abaculi abadala uthola ukuthi baculile bayidlala indima yabo bacula baduma futhi ngikhumbula nje omunye wabaculi bakithi owazi wavala umhlangeni uThokozani Langa. uThokozani Langa ethi baba ethi mama kaNtokozo ethi phuma kimi ethi ke sithanda ifamily ama-album akhe amaningi, izinto eziningi azenzayo. Umuntu onjengoThokozani Langa umuntu ngempela osefuna ukuphetha isitswebhu, uyaqoqwada ubuyisa amankonyane lapha uyabuka izimo ukuthi zime kanjani ebese eshe kubafana bakithi nangikhumbuza mina ngihamba la hayi ukuthi ngempela abhukuthe ediphini nezingane. Kodwa-ke uthola ukuthi ke abanye abangaphumelelanga, abanye babo abaphumelela, uthola ukuthi kugcine kube nenkinga yokuthi hayibo ubona umuntu uthatha ibhadi lakhe elidala athi ingane ngokuvela ngomsoco wayo omuhle bese ewudla wonke lo msoco ingane ingabusadla lutho. Uyabona lento yama-feature iya-regulatewa, ayenziwe noma kanjani. Into kuthiwa athi nje uhamba ufisharwa noma yikuphi, ayenziwe noma kanjani. Uyabona kunabaculi nje abawu-2 engizobabala, abafana abancane laba abanekusasa eliqhakazile kumaskandi kodwa umsoco wabo uphelele endleleni. Limit umjolist akekho umuntu onama-feature abawu-50 ngonyaka eyedwa. Leyo nto leyo is a disgrace. Umjolist uhambe ephundlwa yonke indawo kwayena stage akasazi aperforme yiphi ingoma, aperforme ahambe ecula nentaba noma performe zakhe noma kwenzakaleni. Leyo nto leyo yinhle yini ama-feature funela uhlale phansi uwabheke as an artist ukuthi ikusebenzela phi wena, isebenzela kanjani i-industry okuyona, nalelo artist ilisebenzela kanjani lona. Hayi lento ngempela eningizayo. Yabona abantu abasakwazi ukuyilimita ngokwama-feature bakhona futhi lemculweni. Abantu abafana nabo oMzukulu no lokhunjana no Sminoff, yabona abantu abangowabatholi bentaza noma kanjani according to ama-feature ngoba i-feature futhi nawe maye athi sifanele kubenefit. Umfana wakithi inkandlo Limit uqede umsoco wakhe uyaphundlwa yonke izinjela amabhadi hamba ikotela kuye enhlanhleni yengabe ziyoshona phezulu. Yini leyo nto leyo?
ayikho right yonke le nto leyo. It killing the industry and it killed the artist. Maye ngasena msoco kusasa bese kuqhamuka futhi bese kulokhunjwa enye yini manje. Bese kuqhamuka thathwa enye eyobe isiqhakazile ngaleso sikhathi leyo iyathathwa futhi leyo ngale leyo sekubhutwa nayo. Hawu bakwethu. Hayi kahle igazi lezingane igazi lezingane ningamaxhega amadala kade hamba egubuzela ngeingubo ezimnyama. Hayi kahleni madoda kahleni nokuyilinda nje mawindoda nabo baba owashela imihlobo bayilindile bayakwazi ukuthi bavele ngelikhathi abavela ngaso ngoba phela eke masithi ukuzala ukuzelula amathambo ngempela musana ukuvimba nime phambi kwesibuko inguna phakade ayenziwa leyo nto leyo. Mina nje angisakalele kuphatha hlelo mina ngisho ngibizwe emcimbini ngisuke ngiyovela. Yabona ngijabule kuvela abanye abantu abaphatha inhlelo kuvela abanye abantu abasakazayo ngisho kuthiwa emsakazweni ngingenwa mahala angeke ungibone mina ngiyosakaza. Ngaqhamuka nje ngithiwe ngivakashile bese ngibhaza ukuthi mina kahle hle into engiyaziyo njengamanje thina sifocuse ekuphathweni kwezwe asoke sikhule empilweni bakwethu singaba abathakathi. Hawu amatsala enxiweni hayi kahleni bakwethu ishwa esidalela lona uNkulunkulu ugcine ekubulalela ukuthi uvimbe imbewu yakhe entsha eyakufunakala iachieve ngenxa ukuthi lokhu kumile nje wena ukufront line. It's part of life. It's part of life. Izinto ziyaqhamuka phinde zedlule. It's very important kakhulu bakwethu. Yabo.